Sijabule ukukhuluma nawe kwi-channel kabu Pastor Ningi, i-channel into flick nako kubalekile. Uma ufuna ukukhuluma nathi wamukelekile uma ungumlandeli wale channel. Naku koyokwenza uyothi nje uma ufona ubingelele kuphela uyichaza igama nesibongo kube kuphela bese uhlala odabeni. Ngikuthola kunzima ke abantu bathi bangabalandeli kodwa uthola ukuthi omunye ufuna ukungazi igama ukuthi ngubani. Omunye ufuna ukungazi ukuthi ukhuluma noPastor Ningi ngempela yini. Omunye abuza ukuthi kuyakhokhwa yini uma ukhuluma nami. Nganza kuthi akukho la khona ngangathi khona uma ungifonela uyakhokha. I always tell people uyafona nje sikhulume. Into yomnikele into osenzela yona ngesikhathi sakho uma unawo amandla. Futhi awukwazi ukuthi ufake imali bese uyangifonela uthi hey sengifaka imali asikhulume ngephupho. You don't do that. Okusho ukuthi unganikelela at any time. Hayi ngoba ufuna ukukhuluma nami. Uma ukhuluma nami uvela uthatha ucingo ungifonele ngoba unesidingo sokuthi ukhuluma lesokukhuluma manginesikhathi ngikhuluma nawe period. Hayi ufaka imali. Umoya wami ungajabula umuntu uma sengifonele sethi hey sengifaka imali ngifuna ukuthi don't do that. Don't do that. Yabo. So sibheka la udaba olika Simon Nkala 4241 at Simon Nkala uthi cela ukubuza kusho ukuthini uphupha ishongololo elimnyama. Amashongololo ke vele isikhathi amnyama ajwayelekile. La ngathi abovana awandile kangako yabona. So amashongololo ungaphupha omunye angaphupha ishongololo elilodwa omunye angaphupha amashongololo inqwaba kodwa i-meaning izothi ayibe similar noma ayifanani asisho kanje. La ke singakusho okokuqala uma uphupha ishongololo kunabantu vele abahlobene nawo amashongololo. Kukhona nje abantu abangosongololo kukhona abantu abangoshongololo noma ke amashongololo angenayo ithakazweni zabo. Asikhulumi ngalabo ngoba asazi banobuhlobo buni neshongololo nanokuthi kubo liyisidalwa noma liyini. Kodwa ke wena ungahlobene neshongololo nake singakusho ukuthi uma uphupha ishongololo kuwuphawu esilithatha njengolubi uma lingaphandle. Lungachaza ukuthi kungenzeka mhlawumbe kukhona umuntu ogadla ngesichitho. Mwenze kulibona lihambela ngaphandle ngeke ulibona liyahamba noma ke ulibona lilele la kodwa nje kungenzeka likhomba ukuthi kungenzeka kunomuntu ogadlayo ngento eyisichitho. Number 2 uma uphofu into eyishongololo kuwuphawu uma uhlangana nalokho kungenzeka ukuthi ahamba nje endleleni uhlangana nalo. Usohambe lothilo uhlangana nalo lokho kungaphinde kube isexwayiso nosho okusho ukuthi kumele uqaphele into engaba ingozi nozungu olubi ngoba ke suke kunomuntu ongakufisela okuhle futhi ofuna ukukukhaphela. Number 3 uma uphupha futhi ishongololo kuwuphawu esilithatha njengolubi uma ulibona lisendlini noma lingena futhi endlini. Lungasho ukugadlwa ngento eyisichitho. Lungabe lukhombe imizamo yabathakathi yokungcolisa umsamo wakho mhlawumbe ngoba kungenzeka umuntu othi lingena mhlawumbe endlini eyigumbi lokulala ayicha futhi kungenzeka into eyisichitho kodwa mhlawumbe kungenzeka ulibone futhi ishongololo lawo nawo liyangena liqonda mhlawumbe endlini yakwagogo endlini la nigcinela khona izinto ezithinta umsamo ngelento ingakho umuntu kungenzeka kunezigadlo eziqondiswe ekungcoliseni umsamo wakini. Number 4 nasiphethe ngokuthi uma uphupha ishongololo kungaba uphawu olubi futhi uma ulibona ke ngenze ulibone nobe wherever lo ngalibona khona. Lokho nje kungakhomba nje ukuthi kumele usukume masinya uthole into ewusizo kube laphi ngoba kungenzeka abathakathi bayagadla ukuthi mhlawumbe izinto zakho zihambe kancane empilweni. Kungenzeka kungabe isichitho. Kungenzeka ngabe into ekugcolisa komsamo. Kungenzeka kungabe ukuthi mhlawumbe izitha ziyagadla zifuna ukukhaphela kodwa kukhomba ukuthi hayi man labantu bafuna isimo sempilo yakho sitotobe sihambe kancane ngoba khumbula ukuthi ishongololo nazi into eshongololo ishongololo lihamba kancane futhi one phazame liyayigoqa lime. So futhi lento uma begadla ngaleli shongololo isimeni sempilo yakho into zohamba kancane
waniphazama impilo yakhe iphazamisekime, phinde ngathi yatotototo behambe kancane, phinde kube nento encane izohamba ziphazamiseke, ngoba lona hamba manje into ephazamiseke igoqa ihamba kancane futhi. So ngabe lento eziyi4 esizibalulayo besibheka nje abantwana lweshongololo ukuthi ishongololo is millipede in English. Ngenzela ukuthi ke ngenzeka mhlawumbe awusi understand isiZulu masikhuluma ngeshongololo sikhuluma ngemillipede, ile isilwane eside simnyama normally sinenyama eziningi. Siyabonga, be blessed. Kuleka kuyo Jesu.